uyazi abantwana bakho bathumela endlini yasekhibini ukuthi thokozani makhehla onke akamasina namakhehla onke wakamazibuko. Nazi iy'celo zabantwana bakho abazilethe kimi. Ngithi ngicela ukuba uphendule imithandazo yabo. Badinga imisebenzi, badinga ukuthola imisebenzi epermanent. Nangu umntwana wakho ucela umsebenzi, ngithi ngicela wena uphendule le misebenzi yabo. Ngithi nangu Olga, nangu Nomakhosi, ngithi nangu uMonica, naba abantwana bakho balethile ikhalo. Ngithi ngicela wena nangu Nathi bese naba nabo Grace bafuna imisebenzi, badinga iy'mali zabo zibuye. Nithi nangu Nomsancuko ninikeze umsebenzi opermanent. Ngithi ngiyacela kuwe wena Ngonyama ukuze umamele uSara wakanyameka umnikeze umsebenzi wezandla. Ngibuye ngithi kuwe mangibuye ngithi mina Isithunywa zasemanzini, Isithunywa zakamazibuko, ngithi ngicela umfazi kaSimphiwe abuye emzini wakhe. Ngibuye ngithi nangu Mbalenhle ushintshele isibongo sakhe akwazi ukuthi abize ngesibongo esifanele akwazi ukuthola umshado. Nangu Dipuo nikeze umsebenzi ofanele uDipuo wakachaka athole umsebenzi opermanent. Ngiyathokoza uJakobo utholile umsebenzi, ngithi ngicela ukumbongela. Nangu Karabo ngithi mkhanyiseleni indlela zakhe wakalushelele, ngithi makuvuleke kwalushelele bamkhanyisele. Nangu Olga Mavula ngithi nikezeni umsebenzi lendlu bese ninikeza u-Anganathi iposition yokuba usupervisor. Ngithathe bonke abokiratile nimnikeze umntwana okanye nomshado.